Ngiyanibikelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyenkomo Msofokazi Mvuleni intokazi Zalama Mkhize. Lezi izigameko zempilo, so ngivakashele usisi wami namhlanje uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi usehilile yini. Asike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Hello. Unjani? Right, njani? Ngiyaphila nami. Ubuya kuphi ngokuhlala? Sibawa amasho siyanda kaB. Ukhulela khona? Yes. All right. Vele ungitshela nje ukuthi bagila ngani. Kwenzakalani? Iza nazo. Hey, ngiyaxoxela one day ngiye town. Mangiye town. Hey. Ngithi ngisayithengela nje uShekhasana aba 2-3 kwahle uTaxi driver lapha. Okay. Hey wo. Ethi uTaxi driver. Unjani ngithi ngiyaphila ethi hayi. Ethi ubheke phi ngithi hayi ngiyakamasho siyanda. Ethi ungenza uzogibela imoto. Hey wo. Nami vele ngichameke ngishona emotweni phakathi. Hayi chazela phakathi emotweni. Okay. Mangifika emotweni ethi driver how. Awusho uhlala noba endlini hayi ngithi ngihlala ngedwa. Hayi ngingamanje nje ethi asihambeni so siya KFC sami siya KFC soyichilela sidle kamnandi nami phela ngidla imali endoda ngijabulela lokho. Okay, ngingayazi kodwa asazali mina azihlala phela indoda ngihambe sambe la imoto sixoxa okay isisokhuma ifoni futhi akazi icela vele nginezi ifoni inamba yami Ungayicelanga ngazi uyicela ngoba ngithini ngivele ngimnikeze ngithi hayi soxhumana la efonini because sengiyehla mina engehlise ngifike ngithatha uplastic ngibabeka endlini hayibo ngibabeke nje mhlawumbe kuphesha ngisho 2 minutes efoni uGuy ethi yaphuma sengingala esangweni. Hayibo ngichazela ngehle ngesangweni mangifika kuGuy ethi uGuy asambeni soyiphuza. Hayibo lo Guy ubeyidedela imali lo Guy yo hayi ngimchazele ukuthi uGuy iyazi sengifuna uqasha manje ngiyambona phela ukuthi ngasemaleni umpujuzana ngifuna ngihambe ngithi mangifika khona hayi sami soyiphuza sijabulele ethi hayi ngadlani ngithi hayi ngadla kubabayo ngivele ngiyambotha unemali hayi ke ethi asami sepledo sidle sibuye engihambise endlini phinde one day futhi engibize ethi angize endlini yakhe ke manje. Okay. Ngisambe sendlini yakhe mangifika endlini yakhe nje kwemnandi ethi ngingathanda ukudlani ngisho hayi ngadla noma yini ekhona ezinje. Yena uyakwazi la uhlala khona ubona uyakwazi la ngihlala khona nami futhi ngiyakwazi la hlala khona. Okay. Ngifike ke endlini yakhe ya ngithi mase ngifikile endlini yakhe ethi yena hayi ngingathanda ukudlani engifakile inyama yenkukhu nerice ngidle nje kube mnandi kube nje ya ethi ngingathanda ukwehlisa ngane ethi uphethe iwayini sidle iwayini siphuze iwayini. Hayibo angisabuza ukuthi upheke bani. Phela yazi amadoda angiyezana zengane. Ngizana zomngani lalela mina. Ngithi ngisahleli lapho. Hayi sibe mnandi kube mnandi hayi kasodawotane phela uyayibona nawe nje into. Hayi wena lapha igazi lami liyashisa bhe manje. Sengiyayibona nami sengiyayifila sengiyela ngqo. Hayibo ngisasengiyela ngqo. Nje sengimazi te ethi yena hayibo azavuka mama sengilala phambi kwakhe sengimbambile yo ngiyachazela angeke ngathi why ningavuki athi angazi kwenzakalani emvikela idolo ethi yazi nje yibo ngithi ngeke ahambanga kahle phela ungazongenza uphaqa mina angeke phela ngasuka endlini mina usukele ukuthi ngizojabula nawe nami sengisengayilungisa nje ngayitshela ukuthi ngiza kuwena sizojabula athi yena ichaze ethi hayi yena just khona umuntu obakathandana naye yabo mangabe nomunye alivuki ngithi maye pho mina ngizodlani hayi phela nami ngiyefuna nje lo banana lo ngifuna ukudla hayibo awungeke angivele ngigile umfana ngajulwa ngamazite ngoba ngiyamthanda athi okay angisamthandi phela bese ngifuna imali yakhe ke azi ngavele ngenze njani ngavele ngathi hayi qhubeka hayi akunankinga yakhe salala sabheka le ngabheka le phela manje ngani sengizolokhe ngimotawota mina kuyivuke ngijulwe ngibe mazite ngize ngishisele yonke indawo yena elokho ethi alivuka ngistophe ke hayi ke izime kanjalo sihambe ke ukuthi kusasa sengivuka ngihambe ethi fango 500 ngithi ini yona angisamyekeli khona lokho ke one day kukhona ubhuti wakhe ngapha ngibuye ke ngithi ngiyafika khona ubhuti wakhe hayibo okay ngihlalele naye ngithi ngiyibuyele eshawini buya kwegezela nje ngiyibophele kanje ithawula munu livele liwe phansi ithawula iqale ke ubhuti wakhona hayibo
Manje akakuboni yini noma ulisa ngamabomu? Akekho phela lo driver yena. Mm. Mina ngisalele nje nalomunye. Mm. Hayi ke lo bhuti Cha lo. ngizama ukubheka ukuthi ithawula libiswa yini manje. Angazi Ubiliswa phela wena noma? mina ngiyathuka ngibona umuntu oyibo angimlindele ukuthi ngaze ngimbone lo bhuti lo egcekeni. Ngithi hayibo liwe phansi. Ayiqale kubhuti esondele ethi njani. Ngithi ngiyaphila uqale ke tha. Vele ngiyazi lona ayisavuki vele into yakhe leyo uzongisiza ngani ngoba phela mina lento yakhe ngiyayifuna vele yibo lento le. Ayi ngithi mina hayi ke eze kubhuti. Ethi mayifika ubhuti. Okay sixoxa sibuzane ngithi hayi ngithandana nobhuti wakhe mina kanje. Ngiyaqala ukubonana la. Ngiyaqala ukubona lena lo bhuti wesibili Okay. phela shuthi umvakashela Okay. hayi ke. Ngithanda asethi uyangithanda ke nami. Hayibo qala ngisho ethi ngisazocabanga. Ngithi mangihlala endlini ngicabanga ukuthi hayibo lo muntu Useyakuthanda iqalisa ukukubona. wena sengiyambona phela ukuthi hayi ngeke. Hayi, it's not make sure. Ngeke phela ngangithandi. Uyabona mase kuwe lento usuke ibophele ngaphezulu ujuluke bemanzi ite umuntu yezani. Phela usonqona ngoba phela naye alivuki. Phela lakhe liyavuka nje. Athe qhamuka nje. Izanazo. Hayi ke athi senjalo ke hayi ethi okay vele ubhuti wakhe akabuya everyday. Useyihlalela le elindelani because ama-taxi okay. nawe uyawazi ama-taxi driver bahlala endaweni eyodwa. Ayihlale le ndawo ngisalela ngamasho sale naye ke lo bhuti. Ethi ungeza namhla ngizele. Manje unalo uvalo ukuthi athuke nje eza ngala. Ngiyaba nalo uvalo. Kodwa Kodwa nje- ngibuye futhi ngithi hayi ngoba phela lo uzongineza imali lo anginankinga naye lo lona uzonginikeza lo mbhobho phela engifunayo mina. Hey. Hey, phela mina ngifuna lento phela lona uzongineza imali impela ngibe muhle kodwa nayi into engiyifunayo umbhobho mina. Angifuni lokho kunye. Izanazo. Ngiyakuchazela. Ngihlale ke naye sibe nje ngiyakuchazela. Ngisathi nje sayihlalele naye ke kube mnandi. Siphethe imali ke la vele ngoba ngiyangimaza sazana naye nangumuntu engifuna imali lo owangicoshe eThekwini ngihambela. Yes. Hayi ke sikube mnandi kwenje. Hey wena after 2 days efika uboy. Lo some guy engithandana naye. Manje senginokusaba ke manje ukuthi uzovela ibhodloze phela lo bhodloze indaba vele ngibe novalo ethi eqala ngithinta nje manje ngisangishiya enjoy kuba naye enjoy ethi kwenze njani ngithi hayi akukho lutho okay someday futhi expectile ukuthi uze ngase efike efike ke hayi angenzela umhlola hayi ngavela ngawuphaqa straight ngalo day. Awazi uphaqa Kwenzakalani? Angiyachazela. Ngavela ngathola izandla ekhanda. Ucabange kusemnandi. Sithathi nje sisahleli naye la lo some guy sathi sisaqabulana. Angena. Athi maye babo. Nenzani endlini yami? Wawubamba. Hey wena. Sho. Lapho sengikhala ngiyaxolisa kuvele kwazenzakalela nje. Athi ini? Hamba uthatha isibhamu. Isibhamu. Ngiyachazela. Wathe buya nesibhamu ngimazi into wathani indawo. Ngihleli phansi la. Athani indawo. Athi wena bafufika la endlini yami. Uzosuka intombi yami endlini yami. Asuka ke idumo lapho. Hey wena. Sathi semanzi sete. Sasho isibhamu bhuti wakhe. Abulala ubhuti wakhe. Odubala ubhuti wakhe. Wena. Manje useyashona lo muntu bengondla nami phela ngeshandisa. Washona khona lapha endlini. Manje ethi ukwe usho uyithi vu ukuthi mina ngimbulalile. Wena uzovela uthi nje umuntu uyidutshulele endleleni simfice khona. Ihlezi nje nginovalo lolo nginalo shema uvalo ukuthi hey Nkosi yami. Manje igazi sigcwele phansi ke. Sigcwele phansi uzosula phela yena ethi uzothula bengithanda. Uthula yena. Yes, ave ngithanda lami. Uyangithanda. Lo yamuntu ayesho ukuthi ngase ngibulale. Awukazi ucabanga nje umbophisi noma iseshilo usuzo. Ngiyasaba. Lo yena ngazi usho singisajele nje mhlawumbe ngavele ukuthi ngakuphele ngami. Enhliziyo embi yabazi nawo taxi driver bahlukana nebhamu. Hayi ke asisule igazi ethi ukusho amthatha umphonse emgwaqeni le. Phela sizofukula nobani? Cause umuntu phela oshonile ubiza amaphala amanye ke manje uzowathatha bazothatha bawubeka le emgwaqeni. Athi maye sesemgwaqeni hayibo. Mina ngiyasala ngiyakhala nami ngitsho ukuthi uzomayibuya. Uthi mayikhuluma vele ngithuke
ngoba nami obvious ngoba sengibambile obvious nami soon mhlambe nje ngizofa Mhlambe yo uzodubula. angazi nami angazi nje Manje labantu wayeneshe ngani lamaphara awabiza ukuthi ngeza akhulume yini indaba? angazi phela noma uzobavala ngemali like ethi nje ungasho ukuthi kwenzakala ukuthi sothi nje simfice la emgwaqweni edubulekile nathi sothi simthathe kanjalo ezilaleni emgwaqweni. Usathandana naye namanje? Hayi manje angeke ke abo manje nagcina niphelele phi naye? mina naye nje sahlukana the day after umngcwabo ngamtshela ngeke ngikwazi ukuqhubeka ngithandane nawe vele After umngcwabo after lo bhuti osedutshuliwe ngathi mina ngeke ngikwazi ukuqhubeka ngithandane nawe cause ubulala umuntu phambi kwami namhlanje esathu sangangibulala athi yena ikwenzeka kanjani ngathi ngeke ngikwazi cause nami shuthi ngisangafa ngicela nje siphele ke nje kanje ngeke ngisho kumuntu nami ngeke ngisho nawe ngeke ngisho ukuthi siyaye sathanda nohathwathi ngoba vele besivele siyintshontshane nje hayi ngoba kuyinto mhlawumbe personal hayi ngathi nje hayi singcono sangamane sihlanele emgwaqweni phela ngoba abantu bayahlangana vele ngathi hayi sohlala endlela sibingelelana ngeke ngikwazi ukuqhubeka nawe Uvuma kona-ke ukuthi umali cause abanye abantu abaleki bavele bangavumi. Wangaqala ngavuma kodwa mina ngingasayi kombona. Ethi mayifona nje ngithi angeke ngikwazi ukuze endlini nakho ngisasaba lesithunzi lesomuntu owambulala lapha endlini yakho. Lapho uyazi nje ukuthi uhlala kuphi. Uyazi endlini yakho? Asoze afike endlini yami. Yabo nje manje mina ngihlala noma. Ngiyamtshela nje ukuthi ngeke ukhona ufika ngihlala noma. Ebuye understand lokho. Kodwa futhi mina ngaze ngibone mbuyela kuyena. Umuntu ongenayo into evukayo ngizothi ngiyokwenzani ngiyohlobisa nje. Kunzima uthanda nomuntu ongavuki into. Owenze njani? Phela sonke sinemizwa. Ungathini kosisi bethu abathandana nabantu abanabantu abagula ngalolu hlabo because angiboni ukuthi kuphila lokho. Sengathi nje umuntu mangabe nje nami ngijabula ukuthi ngibe la cause ngiyakwazi manje ukuyikhuluma azi ukuhlala nento ngaphakathi ungakwazi ukuyikhuluma iyakulimaza azi uhlahlala uyicabanga ibuye ukudle kwawena ungayigcina usuwehleshwe emzimbeni ngenxa yalonto iyehlisa into kanjalo sengathi nje mina yabo nje guys sengathi into uma ithi yenzeka nje sengathi ungakhuluma nomuntu ungazibhebhetheke cause namhlanje kube ngakhuluma naye futhi kube mhlawumbe nami ngasho ngathi hayi mfethu into yakho ayivuki ngeke ngikwazi ukuqhubeka ngithandane nawe engaforced lokho ngithi ngizothandana ngoba nakho ngifuna imali akumele ukuthi ngithi mhlawumbe ngoba nakho ngingenamali sengizokwazi ukuthi ngiyokho ngifuna imali kumuntu engibona ukuthi angimthande ekubeni into yakhe engavuki ngimthandela imali ayibo awukazi uzube novalo mhlawumbe lokuthi uzokonela i-relationship ezolandela emva kweyenu nikade nithandana bengiba naluvalo cause usangaqhamuka ethi umuntu wami lo kuyenzeka vele omunye umuntu ongavuma ukuhila ethi ngisangasho nami kuwena ngithi umuntu wami lo yes ethi ngifuna nihlukane even esazi na izathu sakho ukuthi nginenkinga ukuthi nokuthi khona umunye okwazi ukuforce ukuthi hayi ngizoqhubeka ngithandana naye ngenkani sethi noma azi ukuthi ukhonthana naye ethi ngizothandana nawe ngenkani kwesinye isikhathi azi umuntu usesenza ukuthi ngizothandana naye azi umuntu onotice umuntu bangabe uzothandana nawe ebemazi umuntu othandana naye lo muntu ufuna ukubona ukuthi unjani manje awukwazi mhlambe uzufisa ukubona i-psychologist since wabona umuntu efela phambi kwakho bo bengeke ngifise kuphela yena ubeke ngoba ngisho ukuthi uke ngimincise kodwa namhlanje nje ngiyabonga ngoba ngibe nesibindi ngeza ngazo ukukhuluma yes mhlawumbe nami sengizokwazi ukulala ubuthongo cause every day angikwazi ukulala kumnyama mina ngoba ivisho hamba ugesi sengathi ngalayitha something light phone cause ngiyasaba ukuthi hayibo uzothi thushu lo muntu ngiyamsaba phela even ke bandla shem ngangingamthandi yena ngangithandela ukuthi unaleshandisa nje yangaphambili ngangithandela leshandisa yangaphambili nje ingakho ke ngangilokho ngimlandela nami ke khona wafa impela kabuhlungu kodwa wena wayenginika shem ivi imnandi futhi into yakhe bandla cousin yazi siyabonga kakhulu sisivashele kuhlelo lethu mbuke lapha ekhaya sicela ukungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngenzela kakhulu bye